Balak, no Biliam. Amen. I think we've touched it on Wednesday as well. But namhlanje singena kuyona ekuseni as the teaching yanamhlanje ekuseni. Amen. Sisho kuba baba ke khona mhlanje phakathi kwethu, but I promise you next week will be with us. Une commitment lapha ebandleni lika Mfundisi Vernon namhlanje ekuseni, where he will minister kule nkonzo ka 8:30. Aphinde athi minister kule nkonzo ka 10:00 okwethi ukuthi angabi khona nathi ekuseni. Amen. But I promise you, if you come next week uzomfica uzobe khona and he will minister to you ngendlela enamandla. Amen. Ngiyacela ke sifunde bazalwane Numeri chapter 22 verse 1 and verse 2, and we'll skip see go verse 5. Amen. Animniki mic asifundele. Amen. Sifundela phaya uNumeri chapter 22 esihloko sithi uBalaki ulanda uBileyamu. Verse 1. Yes. Abantwana bakwa-Israyeli bahamba bamisa emathafeni akwaMowabi ngaphesheya kweJordani ngaseJeriko. Yes. Verse 2. Yes. uBalaki indodana kaSipori wabona konke akwenzile uIsrayeli kuwo ama-Amori. Verse 5. Yes. Verse 5. Wathuma izithunywa kuBileyamu. Yes. Indodana kaBeyori ePhethori elingasemfuleni Yes. ezweni labantwana babantu bakhe ukumbiza ngokuthi, bheka namba abantu abaphumile eGibhithe. Yes. Bheka basibekela ubuso bomhlaba. Yeah. Sebehlala malungana nami. Yes. Verse 6. Verse 6 yakhe. Verse 6. Yeah. Ngalokho ake uze manje Yeah. ungiqalekisele laba bantu ngokuba bayangahlula. Yes. Mhlawumbe ngingaze ngibe namandla ukuba sibanqobe. Ngibaxoshe ezweni ngokuba ngiyazi ukuthi ombusisayo ubusisiwe. Yes. Nomqalekisayo uqalekisiwe. Amen. Father, we thank you. We give you the praise. When we inkosi phakemeyo umoya wakho nomoya wakho sibonga zonke sifanele wena senze lokusa nizwi lakhe ekuseni. We give you the praise. We give you the honor in Jesus' name. Amen. Asibukile lezinto abazalwane ezimbalwa kulama verse lithi iBhayibheli uIsrael uyahamba njengalokhu uNkulunkulu ukhiphe ngesandla sinamandla eGibhithe. Amen. Ziningi izinto ezenzeka endleleni yakho, but angifisa ukungena kuzona enye lazo noma ama-chapter up before this chapter asitshela ukuthi bake bahlale isikhathi belinde ukuba uMose abuye entabeni. Wangabuya uMose entabeni baze bagcina bezenzele ithole abazokulikhonza. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli balinde isikhathi ukuba uMose abuye. Uma uMose engabuyi baze bazenzela ithole abazokulikhonza. Ubazalwane uJesu wethu uyabuya. La ngiyeke ngene ukuthi sesilinde isikhathi eside abantu sebethole ezinye izinto abazosikhonza kodwa yena uyabuya. Amen. Don't be frustrated ukubona abantu benezinto abayikhonzayo. Kuzothi abantu lezo zinto izona ekufanele zikhonzwe. Bazikhonza ngoba bafuna ukulinda lokhu yakhe. Inkosi yethu iyabuya. Hallelujah. So lithi iBhayibheli nabo bahlala ngoba wonke umuntu ohlala elindile manje nasambulo ngento ayilindile ugcine ifune enye into azoyenza. Amen. Anizozana? Amen. Wonke umuntu ohlala engento ayilindile engenasisambulo ngento ayilindile uyayifuna into azoyikhonza. Amen. Anizozana? Amen. Nawe in each and every situation la uzithola khona ulindile ungagcini wenza into engeyona ayilindile ngoba ulahlekelwe isambulo semayilindile. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli uIsrael walinda waze wagcina uthe uAaron abamnikeza igolide bathi akabenzele into abazoyikhonza.
Haleluya. La sifunda khona sifunda sebezofika ezweni lesethembiso. La ngithi khona iBhayibheli ke bathi behamba bedlula emathafeni akoMowabi. Yazi kunabantu abakubona nje ukunyaka ophakathi. Bakubuka ngendlela uNkulunkulu akususa ngayo ekubeka. Bavele babe nomona nawo. Amen. Awusho ngolutho ngoba lithi iBhayibheli oyifunda njena lithi uBhalamu ayikho uNkulunkulu uIsrayeli wawuyenzile uBhalamu uBhalamu wababona nje wavela wezwe nomona. Haleluya. Yazi umuntu abe nomona nawo ukho ke ngisho nento eyindala. Wena uthi avela abe nomona. Futhi umbona ukuthi lo mona wakagcine uready ukwenza into ngawo. Haleluya. Lisho nje iBhayibheli lithi wasuka wathuma ithunywa wathi azihambe ithunywa. Uzabona wathi ithunywa ihambe ziyomfunela umuntu owaziqalekisa abantu. Hayi ngoba kukho into abayenzile ngoba yena ethele yababheka wababona nomona nawo. Haleluya. Ngithi mina kunabantu ababona unomona uphumukela ekhala kungenzanga lutho. Eziyanuza ngiqhubeka nempilo bakubone babe nomona nawo. Ngoba basuke bayekogobela. Babayofuna izaba nezinto abangazenza. Hayi ukuthi khona ukushilo noma khona usuke basuke bakubheka nje banomona nawo. Uzathi mase khuluma noBhiliyamu uthi bafana nenkunzi yenkomo edla bonke utshani edlelweni. Esiqhubeka nempilo. Uyazi ukuthi ungenzanga lutho. Uthi ungenzanga lutho olutheni. Umuntu adilwa ukuthi ubona uwasha amawindi. Yazi into ukuthi akade uwasha amawindi ambe phakathi akusefaka amasha. Athi usashinde ngishama amawindi manje. Listen. Yonke into eyenzayo ibe edifine sosha ukuthi into ayiboni into enkulu kunalo kwenza. Kanti uNkulunkulu ubeke isandla sakhe phezu kwawo. Haleluya. Uthi ungene noPlastic ababili bangacheka athi ngiyambona abantu phakele manje asangibingelile. Awu. Ngoba ngihlangene naye ngomkingeleliso. Kubonakala ukuthi God wenza iso lakhe mayebheka abe nomona nawo. Haleluya. Isothi wena ezinya ukuqhubeka. Azi ukuthi khona abantu abakubheka babe nomona nawo. Haleluya. Kanti ungacabanga ukuthi lo mona wakho uphelele kubhekeni nje kuphela. Baba nento abayenzayo. Baba nento abayenzayo. Lithi iBhayibheli lendoda yakhe ibithunywa. Yathi hambani niyongizela uBhiliyamu. Hambani niyongizela uBhiliyamu nimnikeze imali ngoba ngifuna labantu abaqalekile. There are people abaready ukulahlekelwa so that you'll be cursed. Ayisizana. Ngento nje abantu abayiboni ngelutho uvele ufaka isithombe. Yabona uvele ufaka isithombe lesinomvula unganakile uvele ufaka isithombe usisengane graduate. Abantu yakala. Uthi abona ke futhi. Uthi dawo diploma nje. Diploma nje. Hawu madoda. Akuyona into etheni. Kanti yena ubona into enkulu. Haleluya. Akuyona siphathi into no. Angivele ngenza into manje. Ngoba ngifisa ukuthi wena mhlanje ngesikhathi umonezela abanye. Sanwa, ngesikhathi umonezela abanye udelay iprogress yakho. Bonke abantu ababhekela abanye izinto basingenzeka ikona. Akabambezela bona usibambezela wena. Njengoba unomona ngengane yomuntu egraduate udelay yakho. Ayizukwazi graduate ngoba uyibambile njengoba ubamba le mbambela. Njengoba unomona ke ubona komgaziphokusimela isaka lona isaka elilodwa. Ayikho ngayisebenzisa ke lodwa sesinayo. Uthi ngibabonisa na Excel. Ngibonisa one bed asibeni 12. Uthi ngibabonisa na Excel. Uthi mhlawumbe ngicabanga space. Ungasakhe space endlini uhlele kuyona. Haleluya. Bathi ngizothi umuntu osuke efuna ukubamba umuntu nobona ukubi nofuna ongafuna umuntu aphumelele. Ubona zonke izinto zinkulu ezenziwayo. I'm saying to you, namhlanje kusena ungalenzi iphutha. Whenever ubona umuntu kukhona into ayachivayo, indlela ekahle to attract leyo ukuba
uyalezi sibusiso kuye. Haleluya. Uyalezi sibusiso kuye. So Mose mama ibhali incwadi yamaNumbers uthi wathumela abantu inkosi yakwabo yathi hamba bani nimnike nansi imali. Haleluya. Abuye azomqalekisela labo bantu ngoba akukwazi ukulwa nabo uma bengaqalekisiwe. Uthi niyazi ukuthi abaqalekiswa wena bayaqalekiswa, ababusiswa wena bayabusiswa. Haleluya. Lithi Bible zaphuma ithunywa sahamba zayena ubhiliya. Sathi ifika sathi sithunywe inkosi. Ithi asikunikeze nathi amathalente egolide nesiliva. Hamba nathi uyoqalekisa abakwaIsrayeli. Washo ukuthi kunywa nomuntu oyazi inhliziyo kaNkulunkulu. Wathi hlalani ningahambi nilale. Funa ngizwe uNkulunkulu ukuthini ngalento. Cikelela njalo bakhona into okutshela into. Lifuna ithuba lokuyozwa uNkulunkulu. Musojama phefumula kuzwakala umbono wakho uma uzwanga wena kaNkulunkulu. You will